thina sonke. Amen. Siyambingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Makubekini umusa nokuthula okuvela kuBaba wethu osezulwini nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona uphenduka ezonweni zethu, sibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kube ngokuthethelelwa kwezono zethu. Ivangeli lombuso wezulu leli elishunyayelwayo njengamanje. Ivangeli lombuso wezulu. Sizocela kubo bonke abantu balalele ukuba nonke nithathe amabhayibheli enu, nilalele, nithathe amabhayibheli akhona ezindlini, nilalele ivangeli lombuso wezulu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi. uJesu Kristu yena yedwa esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele uNkulunkulu evumile, ukuze wonke umuntu afinyelele ekulazini iqiniso. Nalabo abanobufakazi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nawe ongakabhabhadiswa, uNkulunkulu eseyihlabile inhliziyo yakho, uzibuze ukuthi kumele wenze njani. Ukuba nixhumane nathi kumniningwane engizoyishiya njengamanje, ukuze uzokwazi ukubhabhadiswa ungene emanzini, ube isidala esisha, ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, ekuyilona igama likaNkulunkulu osezulwini negama likaMoya Ongcwele okhona emhlabeni uNkulunkulu abanikeza bonke abamlalelayo. uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Imininingwane ngizoqala nge-email address ethi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi .ujesuKristu@gmail.com, izwi lenkosi .ujesuKristu@gmail.com. I-cellphone number noma i-WhatsApp number ongaxhumana nathi kuyo ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo laka-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabantu obaziyo, ikakhulukazi lapho uhlanganyela nabo nifakazelana nabo kuzo zonke izinhlanganyelo emhlanganyela kuzo ukuthi uNkulunkulu udala izulu nomhlaba, nokuthi wathumela indodana yakhe izwi elaphenduka inyama. Sayibona inkazimulo kaNkulunkulu ngokuba siyayibona ezimpilweni zethu ngamandla kaMoya Ongcwele nangobufakazi obuqinisekileyo uJesu Kristu akuthumileyo ngabapostoli basemandulo nakuthumileyo nabafundi bakho ukuba kushunyayelwe ukuphenduka egameni likaJesu Kristu, kube ukuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. So sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo uNkulunkulu evumile wayithinta inhliziyo yakho. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sibonge kwabo wethu osezulwini osigcinile kwaze kwaba manje, nokuba siyakwazi ukuba silizwe ilizwi lakhe kulesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wokuphila, siyabonga moya weqiniso, siyabonga mduduzi wezimpilo zethu, siyakwamukela nanamanje kule nhlanganyelo yamanje. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu, mangcweliswe igama lakho ezimpilweni zethu, soka izindlebe zethu uNkulunkulu, sobe nezinhliziyo zethu Nkosi uJesu kulesikhathi samanje, ukuba izwi lakho lisibolele kulolonke iqiniso. Mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu. Siyathoba uNkulunkulu
siphe umoya wokulalela, siphe umoya uNkulunkulu ofuna ukulungiseka kuze kudunyiswe wena wedwa osemazulwini. Siyacela Moya Ngcwele usihole ngezwi lakho leqiniso, kungakhulumi uNkulunkulu, kungazwakali umuntu, kepha sicela kuzwakale wena somdala wezinsuku, wena dwala elasizalayo, wena pande kaJese, wena wedwa fakazi oqinisekileyo othumele uNkulunkulu ufakazi kumabandla abangcwele. Siyacela njengokusho kwakho Baba wethu semazulwini kuba loyo onezindlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni abangcwele egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siphe udumo, siyabonga nangokusivusa, akhona ukuhlakanipha ngokuqonda kwethu, kepha sibonga umusa osenzele wona. Uyingcwele wena wedwa Nkosi uJesu, uyinkosi nomsindisi. Siyabonga uNkulunkulu weqiniso, mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu nanamanje. Wena wedwa uthembekile, wena wedwa uyinkosi nomsindisi. Philisa uNkulunkulu laba abagulayo ngokamoya, ngezwi lakho elinamandla, size sifinyelele eqinisweni egameni likaJesu Kristu, yena yedwa uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen bazalwane. Sheshisa dadewethu, mfowethu, nawe mama, nawe mdala, sheshisa, thatha iBhayibheli lakho sihambisane endleleni yokungcwele egameni likaJesu Kristu, yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Sheshisa mzalwane, sigijime, siphuthume, sivule incwadi engcwele, Izaga 28 ivesi 16. Chapter 24 verse 16. Ngokuba olungileyo angawa kasikhombisa, ebesebuye avuke. Kepha ababi bayakuqhubeka ngobubi. Ngokuba olungileyo angawa kasikhombisa, ebesebuye avuke. Umuntu olungileyo engawa kasikhombisa, abuye evuke. Kepha ababi bayakuqhubeka ngobubi. Ababi bayakuqhubeka ngobubi. So umuntu olungileyo engawa kasikhombisa, kepha umuntu omubi, ububi abumvumeli ukuthi akubone ukuhle. Ububi abumvumeli ukuthi abe nokuthula. Ububi abumvumeli ukuthi abe ukuba abe nempumelelo. Ezincwadi yamahubo isahluko sokuqala esibusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongeni endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholodayo, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozinda ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, othela izithelo zawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni. Nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla. Konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla.
kukho engifuna ukucacisa kahle kulokhu olungileyo owangasikhombisa avuke. Ithi incwadi yamaHubo isahluko sokuqala verse 6, ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo. uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, ngokuba indlela yabalungileyo inguye uJehova. Indlela yabalungileyo inguJehova. Ethi incwadi yabaseKorinte ithi olungileyo uphila ngokukholwa. Olungileyo uphila ngokukholwa. Ingakho ngithi indlela yabalungileyo inguJehova, ngokuba olungileyo uphila ngokukholwa. Kepha ababi bayaqhubeka endleleni zabo. Ababi uNkulunkulu uchitha ukuhlakanipha kwabo. Ababi abazami ngisho ukuzama. Kepha yena uJehova uyayazi indlela yabalungileyo. uJehova uyiyona indlela yabalungileyo. Mayithi kuyoba khona indlela, kuyoba khona umendo nendlela yokuthiwa indlela yokungcwele. Indlela engadukwa kuyona. Athi uJesu, mina ngiyindlela neyiqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Indlela yokukholwa inguJesu. Olungileyo uphila ngokukholwa, ngoba izwi lesiphambano lingubula kwabahlakaniphileyo. Ngoba ukuhlakanipha kwenyama kuhlukile nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, kodwa indlela yababi yobhubha. uNkulunkulu sasisa kaningi ngendlela yabantu ababi. Ingakho incwadi yeZakha isahluko 24 njengoba ngiyifunda nje verse 16 ithi ngokuba olungileyo angawa kasikhombisa, ebese buye avuke. Nayi indoda elungileyo ekwakuthiwa uJobe, indoda eyayingenakho ukusoleka phambi kaNkulunkulu. Engasoleki phambi kaNkulunkulu. Oyindoda eqotho uJobe.
uJobe wayekwazi ukuthi akhulekele izingane zakhe. Ngoba phambi kukaNkulunkulu uJobe wayehlukile namanye amadoda. uJobe wayehlukile kunamanye amadoda. Uthi uJehova kwincwadi kaJobe isahluko sesibili verse 3 wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe ngokuba akakho onjengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela ukubi, usabambelele ekuphileni kwakhe, noma ungivusela umchitha engenacala. Olungileyo engawa ngasikhombisa avuke, naye indoda elungileyo engenasici siyafunda ngayo. Indoda yayilungile ikubalekela ukubi, hayi indoda eyayilungile emehlweni ayo kepha ifuna ukubi. uJobe wayengayona indoda ehlakaniphile emehlweni ayo. Wayengenawo amacebo. Esincwadi yezakhe isahluko 24 verse 8 ocabanga ukwenza ukubi uyakubizwa ngokuthi owenza amacebo. Ukuceba ubuwula, uyisono, nesigeleli siyisinengiso kubantu. Ocabanga ukwenza ukubi uyakubizwa ngokuthi owenza amacebo. Ukuceba ubuwula, ukuceba ubuwula kuyisono, nesigeleli siyisinengiso kubantu. uJesu yona indlela neqiniso. Uthi uJesu ningaba ayihlo nini. Incwadi kaJohane isahluko 8 verse 44 nina ningaba ayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihle. Yena wayengumbulali wabantu wasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Uyise wamanga, uyise wabo bonke okubi, ohlezi cabanga ukwenza izinto ezimbi. Imidlizo yakhe ububi bodwa. Wathi siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu, othi mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Ekuphileni okuphakade singena ngoJesu. Ukuphila okuphakade singena ngoJesu. Ungena ezulwini singena ngoJesu. uJesu yena ukuphila. uJesu yena isango lezimvu. Uma singena ngaye siyokusindiswa, ngoba uJesu yena umsindisi. Umuntu sindiswa kwini na? Ulaka lukaNkulunkulu oluphendiwe
phansi komhlaba lushisa liqede isisekelo somhlaba nakho konke okukho. uJesu yena umsindisi ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJesu ngumsindisi ozosindisa thina olakeni lukaNkulunkulu oluzayo. Mina ngiyisambo, uma umuntu ongena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane ivelo. Isela kalizi kungokweba nokubulala nokubhubhisa. uSathane uzele ukuzokweba izimpilo zabantu ngokubakhipha eqinisweni. Sathane wayezama ukukhuba uJobe, efuna uJobe asuke kuNkulunkulu ngoba uzojona ukuphila kwabantu emhlabeni. Ubakhomba kuzo zonke izinto ezingenakho ukuphila. Isela, umqambimanga, umbhubhisi wabantu. Mhla wabona ukuthi isitha sakho uSathane ozokuphuca ukuphila kwakho phakade, lawo wakhona uyovuka ngokulungileyo. Engaba ngasikhombisa avuka, lawo wakhona uyavuka uphenduke ngoba uyaqonda ukuthi uhlasele lo moya wesela. Lapho nakho lefaka umoya wokuzonda abanye abantu, uphenduke uhlambuluke. Mawuyikholwa uyahlambuluka, uphenduke uvume kwazalwa ukuthi hayi ngihlasela umoya wenzondo, nakho ngiyemzondo uSibambane, ngiyahlambuluka. Dalula imisebenzi yokumnyama ngokukhanya, kudalula imisebenzi yokumnyama. Isela ngesikhathi lifika lithi tshontsha, tshontsha emsebenzini, tshontsha endlini, vula iwallet yabantu, vula amapesi, phenduka. Ngoba uSathane uzele uzokubhubhisa. Ngoba yena uqobo uzokweba ukuthula kwakho, uzokweba ukuthi uphilisane nabantu ngokuthula, ebe induduzo nentokozo yakho. Uzokwenza umbulali, uhambe ufaka ama-contraceptive athi uNkulunkulu ekudalile unezandla ezinhle. uSathane afuna ukuyigqusha imithi izandla zakho. Uyahamba nje uyintombazane, awuyiqhenyi ngomntombi bakho nokuba uyintombazane. Isandla sakho sihamba sigcwele amaphilisi, faka iy'nalithi emzimbeni. Ngoba uSathane ufuna ukwenza umbulali. Endlini yakho kugcwele amakhondomu, kodwa wena uthi uyinsizwa, kodwa umbulali. Uthembele emeseni, uhamba nemmese ney'nduku. Ngoba isela nomqambimanga uyihlasela ingqondo yakho, uyihlasela ingqondo yakho, uzofaka lo moya uzele uzobhubhisa. Yonke lento ayenzayo empilweni yakho uyenzela ukuthi ke wena ufuna ukuzobhubhisa. Athi umoya ingcwele uzokunika ukwazi
incwadi Izaga sahluko sokuqala. Nasi izaga zikaSolomoni indodana kaDavide, inkosi yakwa-Israyeli, zokwazi ukuhlakanipha. Kumele sikwazi ukuhlakanipha. Sibizelwe futhi ehlakanipheni. Ukuhlakanipha kaNkulunkulu okusibizela ekuphendukeni sisindiswe olakeni likaNkulunkulu oluzayo ngoJesu Kristu. Oyindlalifa yakho konke, ongukubengezela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Verse 2, zokwazi ukuhlakanipha nokulaywa nokwahlukanisa amazwi okuqonda nokwamukela ukulaywa kube ngokuhlakanipha nokulunga nokwahlulela neqiniso nokwamukela ukulaywa kube ngokuhlakanipha nokulunga nokwahlulela neqiniso nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha nezinsizwa ukwazi namasu. Izwi kaNkulunkulu kuphela elikwazi ukunikeza. Abantu abangenalo ulwazi ukuhlakanipha. Izwi kaNkulunkulu kuphela. Ngoba siyathola lapha encwadini yamaHubo isahluko sokuqala kuvesi lesine lithi ababi abanjalo kepha abanjengamakhoba aphephethwa umoya, ngokuba ababi abayikuma ekwahlulelweni nezoni ebandleni labalungileyo. Olungileyo akasikhombisa avuke, akasikhombisa angawa, akasikhombisa abesebuya avuke. Kepha ababi bayakuqhubeka ngobubi. Nomoya oNgcwele uthi ababi abayikuma ekwahlulelweni nezoni ebandleni labalungileyo. Ngeke kume emphakathini wabantwana bakaNkulunkulu ngoba uhamba ngokungamsabi uNkulunkulu, uhamba ngokungamsabi uJesu, ngoba wala ukugcina imiyalelo yakhe. Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha nezinsizwa ukwazi namasu, ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni, noqondileyo athole iziluleko ezinhle, ukuze aqonde izaga nezimfihlakalo namazwi abahlakaniphileyo nezimfumbe zawo. Ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa.
lithi ababi, incwadi yamaHubo isahluko sokuqala verse 4, lithi ababi abanjalo kepha abanjengamakhoba aphephethwe umoya. Yabona umuntu mayidelela njengokusho kwencwadi yeZakha isahluko 24 verse 8, ocabanga ukwenza okubi uyakubizwa ngokuthi owenza amacebo. Ukuceba ukula kuyisono, nesideleli siyisinengiso kubantu. Umuntu mayihamba edelela lokuthiwa hayi ukedelela lapha, mayisephuzile udelela lapho usibanibani. Umuntu ohlaza athi ngasilutho ngoNkulunkulu, njengokusho kwencwadi ka-Amos isahluko 6 verse 4, ethi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Athi umuntu engazi lutho afuna ukuzophisana nezwi likaNkulunkulu, afuna ukuphisana namazwi aphilileyo, afuna ukuphisana nentando kaNkulunkulu, agcwala umoya wokuphisana. Uthi uyabuza ukuthi lokuphisana ungaka uqhamukaphi? Lo muntu uthathephi lokwazi ongaka? Akazi nokuthi uzothi athi uthathephi, kodwa ngenxa yomoya wokuphisana ugcwele ekhanda, ugcwele empilweni yabantu. Angazi nokuthi uzoma ame ngani, but ngenxa yokuthi umoya wokuphikisana umkhungathile ahambe ephikisana, ujathuliswa nje ukuphikisana. Ngoba umoya wokuphikisana uyayidunga ingqondo yomuntu, ngoba nazo iziwula ayithokozi ngokulungisa, ayithokozi futhi ngokugcina amazwi okuphila. Zithokoze ukuthi hayi siyaphikisana, zihambe ephikisana, zibanga amazwi angekho ngamandla ompumputhe. uNkulunkulu angisize ngiyithole le ncwadi ngoba ngenxa yalokho incwadi uHoseya isahluko sesine verse 6, abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena, ungabi ngumpristi wami. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Into esiqedayo sibhujiswa ukuswela ulwazi. uJesu yena lwazi esilidingayo. Ethi incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 18, ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Lingamandla kaNkulunkulu,
ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthumela indodana yakhe ukuba izosisindisa. uJesu ungumsindisi. Akekho omunye umsindisi. uJesu kuphela. uJesu ungumsindisi. Uzosindisa thina ezonweni zethu. Lingamandla ngoba musufinyelele kulokuqonda okwamkela ivangeli mushunyayezo. Uyawabona amandla omusa kaNkulunkulu. Uzohamba endleleni yakho ungafisi. Ucezuke endleleni. Uphile ngezwi kaNkulunkulu. Incwadi yomthetho. Izwi lokuphila linguJesu Kristu. uNkulunkulu ufuna ukuhlakanelisa indlela yakho. Kepha inhliziyo yakho uSathane uyibophile. Uyibophe ngokubi. Uyigcwalise ngemidlinzo emibi. Ngoba ufuna ukuchitha ukuphila kwakho. Kepha uNkulunkulu uthi encwadini kaJeremiya 29:11. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula, kungeyokubi, kungengeyokubi, ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. Niyakungibiza niye ukukhuleka kimi. Ngiyakunizwa. Niyakungifuna ningufumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Ngiyakufunyanwa yini, usho uJehova. So uJehova uthi lapho simfuna ngoba yena unecebo elihle ngathi. uNkulunkulu unecebo elihle ngathi. Ingakho incwadi kaIsaya isahluko sokuqala uthi asigeze sihlanzeke. Phendukani nibhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Gezani nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Asisuse ububi. Phendukani iloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa isithembiso sikaMoya oNgcwele. Sihambe siphile ngezwi likaNkulunkulu. Susani ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Niyeke ukwenza ububi. Fundani ukwenza okuhle. Nifune ukwahlulela. Niqondise abacindezeli. Nahlulele izintandane. Nimele abafelokazi. Sidingeka singenasici. Sizonde ububi, sibalekele ububi.
ngaphi isitha sithi sikucebele okubi ukhubeke endleleni. Vuka. Vuka. Ukhaya enkosini. Ngoba isitha asifuni uvuke wena. Bathi izwi lithi olungileyo angawa basikhombisa. Ebese kuyavuka. Kepha ababi bakhubeka ngokubi. Ababi bakhubeka ngokubi. Ethi incwadi yeZaga isahluko sesithupha verse 12. Umuntu omubi umuntu obona. So umuntu oyisoni uyakhubeka endleleni yokubi neyobona. Ngoba inhliziyo yimbi. Ubani wazi inhliziyo yimbi? uJehova. Uyayihlosisa inhliziyo yomuntu ukuze ayikomelise. Ayikomelise uNkulunkulu inhliziyo yomuntu. Athi kwincwadi kaJeremiya isahluko 17 verse 9, inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke futhi yimbi. Ngubani ongayazi na? Ubani ongayazi na inhliziyo yami ukuthi yimbi? Athi mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinto ukuba nginike kube yilona loyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Athi kwiZaga 6 verse 12, umuntu omubi umuntu obona. uNkulunkulu uyayihlolisisa inhliziyo, uyayivivinya inhliziyo, ahlolisisa izinto zami ukuze nginikwe njengezindlela zezenzo zami, njengalezo zithelo. Kwincwadi yamaHubo uthe ababi banjengamakhoba aphephetha umoya. Uthi umuntu omubi umuntu obona nguye ohamba ngomlomo ophambeleyo, ongekhuluma ngabantu, ehambe ehleba ngabanye abantu. Ahambe ekhuluma izinto eziphambene ngabanye abantu. Oqwayiza ngamehlo akhe kuthi uhlezi endlini abe khomba omunye umuntu ngamehlo engakhulumi. Ohambe eqwayize kuwa zonke izinto engahlangene naye. Ehambe ekhomba ngeminwe. Ubuphoto busenhlizweni yakhe. Ingakho uNkulunkulu evivinya inhliziyo. Uceba okubi ngesikhathi sonke. Asisusa ukuxabana phakathi kwabantu. Hamba uqhatha, hamba ukhuluma ngamagama abantu. Ubalekela ukwenza okuhle.
uthokoza ngokwenza okubi kodwa hamba uxabanise. Abantu abazwani igama lakho litholakala phakathi njalo ekuxabaneni kwabantu. Hayi uthe usibanibani uthe igama lakho liyavela njalo. Ngalokho ingozi yakhe iyakufika ngokuzumayo. Ngokuphazima kweso uyakwaphula kungabikho ukuphiliswa. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Olungileyo uqaphela zona lezi zinto ezisinengiso kuJehova. Izinto azizondayo uNkulunkulu uJesu angayifuni, ngoba lezi zinto zizenesela nomqambimanga nombhubhisi, inyoka endala uSathane ongumkhohlisi nomdukisi wabantu bonke emhlabeni. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova, yebo ezisikhombisa ziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Amehlo azindayo nolimi lwamanga. uNkulunkulu akamfuni umuntu oqamba amanga, nezandla ezichitha igazi engenacala. Wena ufuna usakhe nento engekho wazi ukuthi wena uyashaya. Hamba uchitha igazi engenacala. Uyabulala, uyagwaza. Lapho na wena fanele hlezi kunempi, ngoba wena uyitshela ukuthi uyinsizwa. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Inhliziyo yakho ihlezi iceba okubi. Imicabango emibi ngabanye abantu abafisele okuhle. Hamba uhleka ngabantu. Hamba ukhuluma kabi ngabantu. Nenyawo esheshe ugijimele ekubini. Bamba inkunzi. Uyatshontsha, uyisela, utshontsha iy'nkomo zabantu. Iy'nyawo zakho uyazenza izinto ezinhle. Ayilungele ngisho ukushumayela ivangeli lokuthula. Zishesha nje ukugijimela ekubini ezakho iy'nyawo. Nofakazi wamanga ophafuza inkohliso, obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Abantu abazwani, waze ufakaza ngento engekho. Wawungekho kodwa waphenduka ufakazi uqavile. Ufakazi wamanga. Kunabantu abagwetshiwe beboshiwe, wawufakazi kepha wawungekho. Fakazi wamanga. Uvumela uSathane ayizuze lenhliziyo yakho. Ezincwadi yeZakha Sakubo 14 verse 25, ufakazi oqinisileyo uyophulwa imiphefumulo. Kepha uphafuza amanga unenkohliso. Inkohliso iyona lengadideki. Ngoba uSathane uyahamba zulazula emhlabeni. Ucinga laba ngabakhohlisi, laba ngabagwinya, laba ngabazuza. Kepha simelane naye sikuJesu. Asimelane noSathane namaqhinga kaSathane sikuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi.
iyona ndlela le yokunqoba uSathane. Iyona ndlela le yokunqoba wonke amaqhinga kaSathane. Ithi incwadi yaMaroma isahluko sesithupha ivesi ka23 ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. uJesu uze ngomusa neqiniso. Inkokhelo yesono ingukufa. Uma singaphenduki siyakufela ezonweni zethu. Uma singaphenduki siyakufela ezonweni zethu. uJesu uzile ukuba abantu baphenduke. uJesu uzile ukuze abantu basindiswe babe nokuphila kweqiniso. Phendukani, phendukani iloyo naloyo abhabhathise egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukela isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Phendukani. Ngoba inkokhelo yesono ingukufa. Inkokhelo yesono ingukufa. Makabonge uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Isipho somusa ngoba uJesu uzile ngomusa nangeqiniso ezosindisa izimpilo zethu. Sibizele ukuphileni okuphakade ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi. Ngokulungileyo ngawo akasikhombisa ebese buya avuka. Olungileyo angawo akasikhombisa bese abuya avuke. Ngoba uNkulunkulu uyazi imicabango anayo ngathi. uNkulunkulu uyazi imicabango anayo ngezimpilo zethu. Egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Imicabango yokuthula kungenge yokubi. Ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. Incwadi kaPetru yokuqala isahluko sokuqala from verse 6. Kakuzithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. uNkulunkulu uyakwazi ukusiphula ogileni lesoni lapho sikhala kuye. Yena unamandla ukusindisa kukho konke. Siphosa siyazithoba ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla
kuze ngesikhathi esifaneleyo sisindiswe, sikhululwe, siphakanyiswe ogibeni osuke siphakathi kulo. Lenyoka endala namaqhinga enguSathane, umhlebi nombulali. Athi verse 7, niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. Niqonde nilinde isitha senu uSathane, sihamba njengebhubesi elibhudlayo, sifuna esingamagwinya. uSathane uyahamba uyazulazula emhlabeni, ucinga abantu abafaka umoya wenzondo. Umoya ohamba ufuna izinto zabantu, hamba ulutha izitolo, shaya abantu lume ithuba lokuthi njengoba kuthiwa kuxoshwa abantu ngeSouth Africa, wena uzolutha izitolo zabo. Akene eqinisweni mayikhuluma ukhuluma amanga ngomuyise wawo. Kepha wena olungileyo ophila ngokukholwa, ngoba olungileyo uphila ngokukholwa, qondani nilinde isitha senu, sihamba njengebhubesi elibhudlayo, sifune singamgwinya. Uthi umoya ongcwele melana nani naye, niqinile ekukholweni. Melana nani noSathane, niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Izinhlupheko zokulingwa zehlela abazalwane bethu abasezweni. Melana nani namaqhinga kaSathane. Olungileyo uphila ngokukholwa, njengokusho kwencwadi yamaRoma isahluko sesi-5 verse 1. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu, okungaye sinokungena ngokukholwa kulo musa esimi kuwo. Olungileyo lawo kasikhombisa avuke, ngoba umi kulo musa wokukholwa. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu, kepha akusiko lokhu kuphela, kodwa sizibonga nalezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazeka, ukukhuthazeka kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Simi ngamandla kaMoya Ongcwele. Olungileyo uphila ngokukholwa, olungileyo angaba kasikhombisa avuke, kepha ababi bayaqhubeka ngokubi. Ububi abaniki ukuthula, buyisikhubekiso. Umuntu othanda ukona ububi buphenduka isikhubekiso, ngoba kumvumeli. Akumvumeli ukuphila
incwadi yamaHubo isahluko sesihlanu. Isahluko sokuqala ivesi lesihlanu. Ngokuba babi abayivuma ekwahluleleni nezoni ebandleni labalungileyo. uJehova uyayazi indlela abalungileyo, kodwa indlela yababi yogubha. Phenduka ubalekele ulaka lukaNkulunkulu ozokwehlela wonke amaphikankani, zonke izoni zizogubha. Olungileyo uphila ngokukholwa. Ukukholwa kuqiniseka, kuthemba. Njengoba kusho kwencwadi yamaHebheru ukuthi ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Incwadi yamaHebheru isahluko 11. Ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. uJesu uyinkosi nomsindisi, siyakholwa. Ingakho mayethi phendukani nibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, siyaphenduka sibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu ngokuba siqinisekisile ngalezi zinto ezithenjwayo. Incwadi yesibili yezenzo isahluko 37 sebebuza abahlabeke enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda mazalwane, siyakwenze njani? uPetru wayesethi phendukani nibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Siyakholwa, siyathemba, kuyiqiniso ngoba kuyinto ethendwayo ukuthi uJesu uzile engumsindisi, wathi asiphenduke sibhabhadiswe egameni lakhe, yena onikiwe izihluthulelo, unikiwe amandla onke emhlabeni nasezulwini. uJesu ngumsindisi. Siyakholwa, siyathemba lokho futhi. Phendukani, iloyo naloyo yabhabhathisa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Siphila kusizukulwane esiphambene. Uningi ukuhlakanipha ongafakazelwa izwi likaNkulunkulu. Uningi ukuhlakanipha kwemfundiso zabantu. Uningi ukuhlakanipha kokuhlakanipha ongekho. Zisindiso lake likaNkulunkulu oluzayo ozoqeda wonke amaphikankani. Bonke abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nizomthinta kule mininingwane engishile. Mulalele ekuqaleni kwintshumayelo. Kulabo ababukelayo imininingwane uzoyithola ku-screen. uNkulunkulu evumile wayithika inhliziyo yakho, uzosithinta. uNkulunkulu enza indlela ungene emanzini, ube isidala esisha, ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Yena umsindisi. uJesu ngumsindisi, uyinkosi nomsindisi. Ake sigobisa amakhanda ethu sibonge uNkulunkulu. Baba, egameni elihle lenkosi uJesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu ukuphila. Siyabonga Nkosi uJesu, wena wedwa uthembekile. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi olungileyo ngaba wasikhombisa abhuke, kepha ababi baqhubeka uNkulunkulu beqhutshwa ububi. Siyabonga Moya Ongcwele, siyacela Nkosi uJesu ungavumi siqhutshwe ububi, ngokuba olungileyo uphila ngokukholwa. Mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu, sidonsele kuwe ngokuba wena unecebo elihle ngezimpilo zethu, ukuba sibe nokuphila nangesikhathi esizayo egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu wethu manje naphakade. Amen. Amen.